ile ungesilekhaya indaba ungesilekhaya ihezi uma unenkinga awona ukuthi ushuthe lapha lakhaya ngiyacela ungilalele kodwa kancane bandla nginenkinga lana ma iy'ngane ma lezi ey'mbili ey'ncane alizalapha ekhaya azizalwa ubaba walapha ekhaya zizalwa indodana yakho ma indodana yami ngiyaxolisa ma kwenzakala iphutha ubaba esakhula wangikhuza ma iy'ngane ezendodana yakho ma lezo waze wakhohlakala ngizoyithini mina le ndaba emndenini ngizoyithini Ibine kubingelele engwamukele mbukeli weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi sikhipha izimfihlo. I am uMlangeni uMagasela. Kulolu hlelo ke sinikeza abantu iplatform yokuthi benze lokho ababona ukuthi abasakwazi ukuqhubeka abaphili nakho. And mina ngihlezi lento le ngizohlezi ngisho bafethu. Kubalekile bafethu ayikho into ebulala njengemfihlo. Ayikho into ekwenza usungaphumeleli njengenhliziyo enecala. Ave kumnandi ukuphila ukhululekile. Ave kumnandi ukuphila impilo yakho uwazi ukuthi yabo uphila ukhona into elengayo usujabula kodwa le uthi ish ngathi ungayikhipha uyoyibonela umhlaba neyo uyoyibonela universe uthi dila kanjani nakho wena usukhiphile uphila impilo yakho and trust and believe uzo attract into positive good things izizokwenzeka empilweni yakho. I strongly believe ukuthi healing is so important to each and every one of us. Ungayithathi kancane lento ye-healing futhi ungayithathi ngathi item iqiniso khona kunzima but iqiniso. Istep sokuqala esibalekile ilesi senze usiso setsheze kwami ngokukhulu ukuthobeka ngicela ukumbingelela. Sawubona njani? Ngiyaphila sisinjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life TV emva lokho uzongitshela nje ukuthi uqhamuka ngaphi isithando. Ngiyabingelela abalaleli. Mina ngiqhamuka eMgababa. Okay. Nginenkinga lana ebengifisa ukuyichaza njengoba ngifike la Black Life TV. Yeah, awuyisho mfethu. Ngahamba ngiyogana. Umkhaya nami ubevele enomakoti omdala ukumamkhulu. Ngahamba ngayogana khona ngimncane ngiwumamncane wakhona. Ngafika ke khona sengiganile khona. Ngafike ngathola izingane kubaba engangizomgana embili. Yeah. Empeleni khona nginengane eziwu4 mina. Kodwa ngafike ngathola eziwu2 kubaba wakhona. Lezi ezinye eziwu2 yizo lezi bengifuna ukubachazela ngazo ukuthi akuzona ezababa wakhona kepha ezomfana wakhona ozalo umamkhulu. Imike siqaleni phansi. Wena uganile? Yebo. Baganele esithenjini. Yebo. Soma ugane esithenjini waba right ubaba wakunikeza abantwana. Yebo ababili. Emva kwalokho wasuba nabantwana ababili. Abazalwa indodana yakhe ebizalo umamkhulu. Oh, so i-adoptile ithathe kuma wazo? Cha. What do you mean kanti? Sathandana nje naye umfana. Okay, angisho kanjalo ngiyaphetha mina. Unganginaki angibabazi. Angikho nje right. Sathandana naye umfana ke sengifike khona nje ngiqale kahle istory. Ngafika khona umfana evele khona nje emdala futhi kunami. Emdala nangimina ngizogana ubaba wakhe vele mina. Hayibo ubaba kanti unganani? Oh emdala nangimina vele zalo mamkhulu. Wena ubaba mnganani emdala nemeyohroti? Mdala nje. Ilezi abamplesi. Hawo ngiyajabula mudala nje mdala kunami kwangaphela futhi mdala kakhulu. Kodwa umthanda? Ngamthanda nje sahlangana naye nje sithandana. Okay. Wangilobola ke. Ngaganwa ngazisa kwakhe sahlala nje kahle futhi. Qhubeka ke nodaba umfana nje sathandana nje naye ngale ngokuthi ke phela siyalingana akufani nami nobaba wakhe ubaba wakhe asilingani naye emdala ngunami. Umfana nje futhi ngaheheka nami sathandana mase sithandene nomfana kwagcina sengimithileke ubaba wakhona esakhona. Ngamitha ke ngaze ngamithi ingane ezimbili ezomfana wakhona esakhona baba wakhona so khona abazi ukuthi ezababa wakhona. Baba wakhona akasekho emhlabeni. I'm sorry ngiya lapha phela ukuthi manje wathi esakhona akasekho yini umkhonyana? Wayesaphila ngaleso sikhathi. Ushona ngamuphi unyaka ubaba? Ushone
2017. Hawu shame. Manje uGayi umtshelile ukuthi usufuna ukusho imfihlo. Ngamtshela yena ukuthi ngifuna ukusho wathi ngingasho ngoba uma wakho uzophatheka kabi. Akanayo yini intombi wena intombi yakhe? Ayi mesehleka. Cha unazo vele intombi zakhe mina ngumamncane wakhe mina. Oh mina. Kwenzeka lokho kwenzeka Niyatshontshana. njena. Are you guys still tshontsharing? Hayi akusekho kwamanje. Abantwana uyazi ukuthi abakho mfana. Uyazi abantwana bakhe inkinga akafuni kuvela ukuthi abantwana bakhe. Akaganilwe yini? Akaganiwe. Unazi intombi noma beyingane. Unabanye uma bengani? Ubusy vele uyichama. Usamthanda yini wena? Oh. Angazi. Awazi kodwa uhleli kubo phela. Ngicabanga ngebeqosha. Oh I'm sorry. Uhlala kephi? Uhlala khona emzini. Ngihlala khona phela emzini phela ngikanyile mina. Sewahamba phela ubaba bakhulula. Hayi ngiyakwazi ukuhamba mangifuna ekhaya ngivakashe. Ngiphinde ngibuye kodwa akuvumeleki ukuthi ngava ngabe nje ngiyohlala ekhaya unompela ngoba ngakhokhelwa mina. Nawe happy ngokuhlala khona. Ngihappy ngokuhlala khona kodwa angiboni ukuthi sazoba khona injabulo engaba khona mhlawumbe emva kokuvela kwale mfihlo ezovela namhlanje. Ingane enganani if you don't mind me asking? Ave ngithanda. Iseyikhulile ingane zona. Seyikhulile. Mhlambe age. U-age ukhona u10 no7. Amentshola strong phela. Yeah, isajola khona phela. Akukho right ke njalo njengepresident uthi ngibabaza indaba zabantu because angifuni ubezizwe ngathi abakhulekile kodwa for the same time what I'm trying to do is I'm trying to be myself to allow them as well ukuthi bakhuleke phela babone ukuthi sochomi yabo ayikhiphe zonke mina ngilingibabazileke yabo ngithi hayibo oh kodwa ngizengithiwa ngempela hayi ngiyazi into nje nenza nje ufike utshele nobaba utshele nomama hayi utshele nondodana angijudge hayi Gabi. Okay sifonela ba yabo ngidida indaba yakho. Isicelo sami engisenza namhlanje ngizocela ukuthi ngifonele uma wakho umfana lo. Hayi umamkhulu. Umnakweni Ngoba phela ubaba wakhona phela vele yena akasekho. Oh. Ngifonela uma wakhe ngimchazele ngento eyenzakalayo. Ngimazise futhi ukuthi ingane eza kwakhe kodwa akuzona ezomkhwena wakhe ezentodana yakhe. Lezi ezimbili. Asambeni senze njengobesho. Yebo sawubona njani sisi? Siyaphila njani mina? Siyaphila mama. Ukhuluma nomlangeni Magasela ngiyaxolisa. Ngikufonela ngikwa Black Life TV kunohlelo esilenzayo lithi sikhipha izimfihlo. Ngizwe mntana uhamba nama TV. Sisebenza kwa Black Life TV sithando. But Uhamba nama kune TV mntana mangizwa kahle. okay. Ngikhona uhlelo engilenzayo ngiyasebenza asivele siphume ku TV. Libiza ukuthi sikhipha imfihlo. Kunosisi oseduze kwami ufisa ukukhuluma nawe unento afuna ukukutshela yona. Usisi wami. Angimazi sandwa sami ngiyacabanga ukuthi udadewenu. Okay. Mama yanje sandwa sami bese ngakumike. Sawubona mamkhulu. Yebo njani? Ngiyaphila. Siyaphila. Ngiyathemba ukuthi uyazi ukuthi ukhuluma noMakhumalo. Hayi, waqala ukungifonela. Kakwentana. Ngiyaxolisa mamkhulu. Awungenzanga lutho. Awukwazi la ekhaya. Ngiyaxolisa kakhulu bandle ungakufonela. Awukwazi la ekhaya ukuthi ungifonele emafonini nalabantu abantu bama-TV. Akubona abantu be-TV ma ungadinwa abantu. Umhlaza, umbukanisa nabantu. Abantu bathini mabe ngibona kuma-TV. Ngizovela ku-TV manje mina. Ngeke uvele. Ehlisa umoya mamkhulu. Ehlisa umoya mamkhulu. Ushilo untombazane wathi umuntu ama-TV. Ihlala phezudaba. Ehlisa umoya mangicela ukulalele lokho engifuna ukukuchazela kona bandla ngakucela. Khuluma ntombazane khuluma. Ma khona inkinga ekhona lana. Inkinga yani leyo ungezi lekhaya. Yindaba ungezi lekhaya igezi uma unenkinga. Awuwazi ukuthi ushithe into yakho lekhaya. Ngiyacela ungilalele kodwa kancane bandla. Nginenkinga lana ma. Khuluma.
iy'ngane lezi ey'mbili ey'ncane elizalapha ekhaya azizalwa ubaba walapha ekhaya, Awuphinda. zizalwa indodana yakho ma. Ungenzani mfazi endlini? Ungenzani? Ungenzani? Indodana yami. Ngiyaxolisa ma kwenzakala iphutha ubaba esakhula. Kwenzakala iphutha kanjani? Ugqoka isikhethe ezincane. Angikhuzanga ugqoka isikhethe ey'ncane. Wathini kimi? Wangikhuza ma. Wanqaba nokuvulela indoda. Iy'ngane zendodana yakho ma lezo. Hawu, waze wakhohlakala. Ngizoyithini mina le ndaba emndenini? Ngizoyithini? Ingakho ma ngicele usisi lona ukuthi angisize ngikwazi ukuthi ngikhulume nawe ngoba nami manje lento iyangidla angazi ukuthi ngizoyitshela abantu. Ikudla kancane, ikudla kancane. Ikudla kancane. Ukhuluphela usikitu ubheke uhlale emasekwini ududuzela umoya aze uhambe ubhebhela ingane yami amathanga. Kodwa ma ngihlala nje eThekwini ngisuke ngivakashile ngihlala nani nje. Yenzaphi yini lento? Wayesakhona ubaba ma. Angizwanga. Wayesakhona ilezi ngane ey'mbili ey'ncane zombili nje ezendodana yakho. Lezi ey'ndala-ke ey'mbili ey'kababa. Ngike ngishaka kodwa amagazi ayasheka amagazi. Siyawasheka ma. Ayasheka. Ngiyakhuluma ntombazane phendula. Siyawasheka amagazi. Azenzi njalo zezifo ezintsha. Azikho izifo enginazo kwamanje. Hawu, ngizoke ngishisa impethu sami ngibabikele nabaphathi. Waze wathi wakini uzogada kanjani uzobhidliza. Uma ufisa senengane yami. Cha ngangazile uzobhidliza umuzi wakwakho. Wenza ufaka lezi zinwele lezi zabelungu ukhamuka la ekhaya umuhle kanti wenzela ingane yami. Kwenzekala iphutha ma hayi ngoba senzanga ngaboni. Uzoganikhehla umdala ungakuganikhehla kanti uyazi inhloso zakho. Ngiyaxolisa wangenzani. Hayi uzobulala uthina ntombazane ngifile. Ngifile. Ngiyaxolisa kakhulu bandla ma ngiyaxolisa bandla kepha bandla ngicela ukwehlisa umoya. Ikusasa lomntanami, ikusasa lomntanami. Ngicela ukwehlisa umoya ma kwenzakala iphutha. Ntombazane bengikuthanda ngikuthemba kodwa ngiyabona ushintshe kakhulu ekutheni kwendodakazi. Indoda kade yapha kodwa uyaqhubeka uyamisa uyazala sithuli. Ngiyaxolisa kakhulu. Ntombazane angiboni ukuthi ngizoqhamuka igodi intombazane sengifile futhi ngenela wena yabo khuphuka noshukela khuphuka no-hayi ke manje ngizoyithini lento uma ngihleli ngedwa la uthathe iy'ngane uhleli nazo emathekwini ngiyithini lento mina. Ehlisa umoya ma ngizozama ukuthi ngehlisa umoya kanjani kanjani ngizozama bengifuna ukukucela ukuthi ngicela ukuthi ukwazi ukuthi uhlalise phansi kukhulunywe ngayo le ndaba yalezi ngane ukuze nazo izokwazi ukuthi zazi. Inkinga unenkani uyaphendula inkinga yakho unenkani uyaphendula ngoba lento ufuna uzoyinika uzoyinika ehlosini. Ngithini ke mina? Ngithini? Kunena. Ma usabona ma again awusikhuluma nomlangeni Magasela. Ngihlangene intombazane nalomthakathi. Cha ma akukho njalo ngicela ukwehlisa umoya. Ngithathaphi umthakathi. Umefike la emsebenzini ezoconfess efuna iplatform ukuthi akwazi. Ngihlangene ngami. Kodwa umnakweni nje lo Ngiyashela indoda. siyaxolisa kakhulu. Ngihlangene ngami nasemathekeni ngoba ngiyazi ukuthi amnandoda vele nginginte ekhula. Ngiyalinda. Okay ma sicela ukubuye sikufonela sithandwa sami siyabonga kakhulu isikhathi sakho ngoba sisohlelweni siyafisa ukuthi sikudedele kodwa sazokubona nami ngizokwazi ukuthi ngikubone. Kuzobuhlungu inhliziyo yami. Sorry ma wami. uNkulunkulu uzoba nawe. Sorry isixoxo. Ngiyaxolisa ma unedrama omnakweni. Wena utshona nabantu abadala lo mama mdala. Yebo mdala. Wakukhuza useqoqete emfishane wawenzani emzini qoqete emfishane?
Mina ngangayitshela ngaphela ukuthi uma ufaka into efike emadolweni sekuronke. Ngangiyitshela uvale ukuthi imilenze. ku-right. Ngangingazi ukuthi kwakufanele ngize ngifake into efika ezansi ey'nyaweni. Kodwa ngcono ukuthi mina ngingantshontshani nomfana ngoba nje boba bengasekho ngicathi mengeke kube yiphutha ukuthi ungene uqhubeke nesibongo ubumakoti. Angiboni ukuthi bekusazolunga. Mengeke kulunge. Nanokuthi phela namchithele ubaba. Sakhona inkinga. Okay. Ngicabanga ukuthi sikwenzile ukufanele so provide nge-counselling as well with the family. Siyazi nawe ngithi sakutshela ijeni izoba mhlawumbe like 7 days nanemva lokho kumele sihlukane. Ngiyazi. Ukuthi nje senze short umndeni singakunezi platform bese kuba wesingcona sibe khona senze short sishiya yonke into i-right kunokuthula ekhaya. Siyabonga mama. Mukole Black Life TV mengiqala ukizwa le kodwa ke kusho ukuthi vele umhlaba unje. Yabo unje. But okumnandi kakhulu sisi ubrave ngokuthi aze ngene kule platform nikhona nonke nimlalele azoconfessa kumna kwabo ukuthi hayi wena usugogo kahle kahle usumamezala wami kade umnakwethu. I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonki piri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.